Super Sport 1 Kaizer Chiefs not. Ufila kanjani mfethu ngale game yanamhlanje? Brian, inhliziyo yami ubhlungu kakhulu. Yeah. Ukusuka la nihlala khona nizobukela iChiefs la. iChiefs inhlazile ngesikhathi esiphelileyo kakhulu. Yeah. Mari ke angethuki. Vele ngilindele lonto ba. So jwayele. I-draw, i-lose. Yeah. Lezi into ezilapha empilweni yami ndizilindele kwiChiefs. iChiefs ndiyithanda kakhulu. Favorite yami. Yeah, njengoba uyithanda kakhulu iChiefs ikuzisa ubhlungu kanje. Yini ocabanga ukuthi ingaba into right abangayenza next season so that ukwazi ukuthi bakwazi ukuthi bawin. Mina apho ngizoya khona ngizoyapha ku-midfield yakho ya iChiefs. Yeah. Mayitshintshe ipha ku-midfield. Izama abadlali be-midfield so yeah. Yeah. Like anzuli mayithenge ujali. Mayizama abantu abazoperforma. Like inacho nomngomache uyamfuna ujali. Ujali ewe ngiyamfuna mari. Hayi onhlobo ujali sekhulile yena. But don't you think ukuthi experience kaJali ingasiza lapha kwe-midfield akwazi ukusebenza nabantu abanjengoMarti kanje? Yabona bhuti wami. Umdansane u-right for the Chiefs. Umdansane. Osesemncane futhi. Ujali sekhulile. Because uzodlala kwi-Chiefs 2 years after that. So sifuna abantu abazoperforma kwi-Chiefs bavuse i-midfield like aboTinacho noNgomachi. Yeah. No, that's good. Bantu abazokhona ukusupply i-strikers e-Chiefs. Atazwana ngizuthi mabamkhuphe mabamthini. Atazwane good. Mabangamkhuphi. Right atazwana. Yeah. No, siyabonga kakhulu bhuti. Shap. Uphole mfethu ngiyabona ukuthi Sunday one.